Angibonge ezulwini ukuba kusumshumayelo wakho angilekelele. Cha, Shumayeli angibonge ukungisiza kwakho. Uma inkomo ikhalima noma mayisisiwe lo esiswe kuye abesaphuma mawufuna ukuyithatha. Cha, kuze kwahawa ukubhedla umfundisi. Kwafisa ukuthi akuthenge, cha asiphume. Nkosi yasezulwini, silapha kuJulayi. Uma silapha kuJulayi, umuntu ngomuntu akazifuni ukuba ukhona yini kuJulayi. Elinda inkosi ikhulume ngokuba munye kwethu ukuthi njengoba sisaka lapha kuJulayi awuphele umsindo. Amen. Pho vela lapha umsindo ebandleni na. Inye nje ayithathe ku7 11 ufunde leyo verse nje kwahlakaniphile ngeqele kwenye. Umsindo ngowani enkonzweni bangcwele? Ahlakaniphile amazwi. Leve ithi inkosi yamaNazarethe umsindo awuphele, ithi incwadi unomsindo. Yima baba ungashi ngabe uzowuyeka lo msindo? Uma umsindo sewukhuziwe ungapheli, yini edala lokho ukuthi ungapheli? Qhubeka. Unomsindo unokudelela. Ini ubanga nje uyadelela. Sibe senkonzweni ke siye kudelela bangcwele. Angikhumbuze odadewethu nabantwana bethu akade bese enkatheni noma othingweni. Ake ngibakhumbuze nje amazwi akhulunywa uNkosazana uMasangweni phansi kwalomuthi. Ngisazi noma kwaku2:14. Uthi ngesikhathi ebesikhona ngaphambili yabuza inkosi yesibili yathi unjani umsindo entanda na? Bathi inkosi sihlushwa zingane lapha entanda zinomsindo futhi zishaya ingoma entanda. Uthi uMasangweni yathi inkosi zonke lezo ngane ebeyihlupha abaphathi uma kwenzeka zithola inhlahla yomendo zofika ihluphe nasemzini lapha ziya khona. Okwesibili nengane eziyokuyithola lapha ziya khona nazo ziyohlupha njengonina bazo. Bekufanele ke ingane zicela intethelelo ko-anti. Amen. Zicela intethelelo ezulwini. Amen. Ukhona ubuye kanjani ngoba kwathi ungabuyi?
Uyazi nawe into wayenza kwathiwa awusekuba nayo intethelelo ubuye kanjani ke pho? Amashumi amahlanu nesikhombisa esihlabelelweni. Siyayifuna indlela thunyiwe. 'Yo, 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 '
selani emakhao nyangayo oyindlela ekupheleni niyawungena ekuphakameni. Bafanele ukubonga onke amaNazaretha alandela noma alandela unyazi ngemihla yenkosi inyanga yezulu. Kwakukhona ingoma ihlatshelelwa la thina sasikwamashu nje sasibizwa ngekolokolo oza kwethu beme ngalesi ngoba sasingapha ngasedafuloti bathi bangabona thina bathi push isikolokolo. Hawu kuthi hawu nilandela imoto endala kunemoto entsha. Yahamba imoto endala yaze yawushona zonke ezinsha zangahambi kuze kube manje. Kuze kube manje. Isono. Ithi inyanga yezulu bangcwele. Ithi noma ningangibhalela kuyo yonke lemisi ithi ngingangeni, ithi kodwa ehlathini ngiyongena. Ithi ngiyongena ehlathini, ithi uyothi ubona phakathi ehlathini, ithi bawubuza abantu bathi yini lena ngoba sekumhlophe phakathi ehlathini ingubo emhlophe. Hey, yangena ehlathini lapha ayibonga Nkosi. Kunjani namhlanje? So lokhu sibuza sibuye kanjani? AmaHebheru sahluko sesithathu. Ubuye kanjani? Uzothini futhi? Ivesi lingeshilo 3:10. Ngaloko ngacunuka ngalesi sizukulwane. Ithi inkosi maNazaretha, hey. Bonke njalo. Abakhumbimbi. Lokulwa nenkosi. Umuntu kabone lapha engene ngakhona. Ungahluphi nje isicephu sakho sigoqe akakho ozobuza ukuthi uyapi, cha uya lapho ungene ngakhona. Qhubeka ba. Ngathi bayeduka njalo ezihlizweni zabo. Abazange bazazi izindlela zami. Amen. Belokhu esho umfundisi ethi ngiyaduka ebusweni bakho imihla yonke yokuphila kwami. Athi siza Nkosi uhawukele umoya wami. Angixolise. Yini wena uhlale lapho udayisa ngakhona? Yini uhlale lapho udayisa ngakhona ngoba sizothi siphuma lapha wena busundlala itafula. Kwenzeka kanjani? Ulendlala nini? Leli tafula. Ithi inkosi kuza isikhathi
lapha enkonzweni kuyothi mawukhulunywa kushunyayelwa kube khona ababuka isikhathi belokhu bebheke ehlakaleni bethi kanti asayibhali ngani inkonzo bajaha ukodayisa ithi kusa isikhathi semali kuleli ibandla ithi noma ungakhulunywa kuthiweni abantu babesebejona emalini bengasezwa lutho zehla lapha ngenye imini zehla lapha iloli kwayikuyiwa konkosi enkosini endala yemanqadi zazehla lapha ya zehla lapha laphuka lapha uphahla lweloli zangena zonke izingane zabantu ngaphansi kweloli kwabe imizimithi ikhona inkosazana bihamba ngecathulo la iya kwaShangazi kulezo ngane ezazi lapho yathi noma seyifika seyithathiwe iso eKingwedwedwe bafika odokotela bathi hayi ngoba lo muntu unjena ngcona nqona kwabuka kwazobikelwa umnikazi wesonto wathi angivumi wathi ningamnika nje amaphilisi enhlungu kodwa nimbhandishe bathi kakho umuntu ongasinda enjena yathi uNkulunkulu ozawubona ukuthi wenze njani kwakuhamba bahamba bayothandaza ekuseni babuye emini kuhamba abanye ntambama kubuye kuhamba abanye njalo nje ngenye imini odokotela bathi mase beyixilonga lengane kwabonakala amathambo ithambo kunjengentambo lisuka intambo iya kwelinye kwenye intambo axhumana lezi intambo yaphila ayibonga Nkosi wena kade ungekho ngesonto edlule ngesabatha edlule ithi verse yami kwathawula umuntu owayeshosha wase ebekwa ethempeleni ukuze acela imali kwabazongena ethempeleni kodwa kwafika insizwa zasezulwini ngenye imini oJohane bafika bayibheka lensizwa le bayibheka kuthiwa yakhangeza icabanga ukuthi izonikwa imali bathi awukho silver na golide esizokunikeza lona kodwa esizokunikeza khona sithi ngegama lenkosi uJesu sukuma ume uhambe uthiwa yasukuma yema yahamba isuke lapha ingane ayibonga Nkosi ithwalwe lapha ingane nangu umkhwanazi umshumayeli kade iphakamisela iyakhishwa lapha wena kade ungekho nje abo ukhuluma indaba ikhishwe la iyakhishwa lapha yasenkanyazini yasukuma ingane naselinda izilokhu zisukume njalo kodwa inhliziyo yami neyakho ayikhola hayi sazobuye ihlale phansi lo hlaliswa uwe awuhlalise zakho kuqala kungaba kubi ke uma amanazarete lapha kanti ke esilo unyazi ithi inkosi kuyenzeka abantu bahambe endleleni bathi baya esweni lesethembisa kanti ukhona bangayi lapha babona abanye behamba nje sekuyaliwe lapha la ekhaya kwayalwa kwashunyayelwa kodwa abantu abasuki entweni zabo kuthi indoda yake yathusa unkosikazi ngenye imini iyagibela lapha emshaweni lapha endlini unkosikazi ohlala phansi ulibele uyapheka akanakile yehla lapha indoda yahla yangibili yathi yithi siphele esulwini wathuka unkosikazi hawu kasabona lo muntu usuka lapha
uthi kusezulwini usho lapha hawu kanti ezulwini kuseduze kangaka ithi inkosi yamaNazaretha ithi ngwabonile amaNazaretha eshawuhele ithi bebengena odakweni ithi udaka abanye sebefike lapha olunye lufike lapha abanye lufike lapha ithi abanye belungene ngemlomo ithi abanye belungene ngamakhala ithi abanye sekufele inwele ngaphezulu ithi beshona uthi yathi inkosi bakhiphe uthi ngathi phumane odakeni ithi bangena ngamandla bangena phakathi odakeni ithi yebuze ukuthi yini labantu bangena bathi njengoba singena nje odakeni ingenxa ngoba awufuni ukusigcoba sugcotshiwe ugcotshwa ungakagana pho kasashadi ngani sewagcotshwa phela awusashadi ngani kanti futhi wena wagcotshwa kanjani ngoba ungaganiwe baba ngicela umendo ufo ke hawu ngicela umendo uyakhenya ngicela umendo phakamisa amahlombe ngicela umendo awu yebo inkosi yini kanti lo ifake phika kanti pho wazithola kanjani hayi ngafakwa wayenzela ukugcotshwa bangaka bafakwa iphika ngale komthetho wesonto ayikhunyulwe zonke siseJudiya inkosi esehlalweni yatshena nangu umfundisi ucele yathi batshene bonke laba abanengubo abazifakele yona ingubo lenomuntu ukuthi abayikhumule lengubo bonke bangahambi naye emakhaya ngoba mayike ehamba naye ekhaya yathi yoqeda umusi uqede finish wenzani ngayo ngoba ucotshwanga Nazaretha ibani munye onizothandwa Jehova Nazaretha ibani munye onizothandwa Jehova ongingahlali asibe munye bangcwele kwenzeka umuntu lapha ekhaya alahle sefikile la ekhaya engabhalwa encwadini yala ekhaya ebhalwe encwadini yokulahla inkosi isihlalo sesibili sisenelisiwe yabuka esansi yabuka impumalanga yaze yakhumbula isigqoko yasibeka etafuleni yajikisa ikhanda yajika yalunguza ithi animbuze ngani ukuthi ngibonani bathi hayi Nkosi ngeke sikubuze ngoba wena ngowemanga ithi ngibona intsha ingane uthi ziqhamuka empumalanga ithi igijima lapha phezulu ithi ziphethe imlilo ngezandla zishisa abantu ithi sezeza zashona lapha
phaya entshonalanga ithi ngiyadabuka ngoba lezi yangane sizibheke ngasehlalweni sasendlunkulu zonyakazisa isihlalo sasendlunkulu. ngale kwehleli umbangeli washiswa ngale kwehleli ngale mawuthi nje ekwehleni ithi inkosi inyanga yezulu ithi bonke laba abashisa umvangeli ithi kusukela namhlanje ithi ngiyabakhipha emndenini yabo ithi nakule nkolo ithi ngiyabasula encwadini yalapha ekhaya ubuye wabhalwa kwa ubani ubhalile ithi inkosi ngakithi komunye wangakithi naye owayesidlamlilo ehambisa abantu ithi inkosi wena yeke ukuhambisa ukude ngabe ngiyamphakamisa lo muntu owathathwa isidlamlilo sathi ngifuna wena uyongibeka ekhaya ngemoto kodwa sasifuna oyise na kwathi ngoba sengithole wena sekulungile kwathi lo ayi ilanga lami lokufa safika savula isango sathi ngena siphethe zithathu sigaxe esikhulu encane ngapha uthi ngena umkhomba ngayo ngena lo ubuka umlilo uyafulathela isango uthi hey ungangeni la isangweni ufulathela jikubhekele uphendula intamo uthi hey buka phambili wangena buka phambili yavala isango isiso yathi yehle emotweni wehla imqhuba yawungena naye endlini ithe mase ifika endlini yahlala la wahlala hayi ezulwini bancane wahlala yakhomba odongeni yathi hayi kwakumzala wami ukhona ungale yathi hayi ngabe ngiyakubulala kodwa ngifuna ukukubulala ngizokukhombisa enye into yathi yalibona libala lisodongeni lisinge lezi nje simnyama sisodongeni yathi yalibona libala yathi ukuqhamuka umuntu lapha odongeni wathi uyangazi mina ngathi angikwazi wathi mina ngushembe ngishembe mina bayeke ubabulala abantu sebebaningi bonke labantu owabulale yathi uyobanikelela uzohamba emhlabeni ngoba abanye abakafika emndenini kuthiwa insuku zenu zazingakapheli okuba nise la anizukusaka wena usobanikelela ithi ungene kuleli ibala lomuntu isodongeni nje lisinge lezi simnyama athi ke noma sungahamba bengizokukhombisa lokho ayibonge inkosi kungakubike mina nawe sicheme ngakubantu abalwa noshaya ithi inkosi uthi mase uhambe emhlabeni uthi mawufika ne kuthiwa ufuna ba kuthiwa uthi wena ngifuna ushembe bathi welibone ubone lo mnyango lo uthi uyambona nange hamba ungene ithi uthi uyafika emnyango ithi umnyango awukulingana wena emnyango kuthi uyangena uthi umnyango hayi kuthi indoda ethile yayinengane zayo yazabela kwasala ingane eyodwa yasinikeza ikamela yathi ingane yami welibona ikamela ungabofaka lutho leli kamela yangaboni lokuthi kanti la eminyango kubhala ukuthi dumisana uJehova wangena nodora becakama
hey sishaye izinto zaba uphakeme uJesu uphakeme oh ay yahamba yabuya into yasezulwini kuthiwa yafika yathi iyeme emnyango wathi umnyango ungabusangena la ungabusangena Nkosi ukhona umuntu ongalunganga owasale wafakwa indodana yakho la ingakho kwahlatshelwa ingoma ethi Nkosi sikelela ubaba noma esule entabeni wayengenayo indawo kwakhonjiswa indodana ukuthi ungafaki lutho lapha endlini yasale yafaka izinto ithi Inkosi yamaNazaretha nisondela kimi ngendebe zomlomo kodwa inhliziyo zenu zikude nami namanje isekude zobuya nini ake sisho sonke ngabe unyazi luhle usikuthanda ngempela akusizi kube sisho ngomlomo inhliziyo zingavumi inhliziyo kodwa zona zingavumi akuvumi inhliziyo yokuqala Inkosi esehlalweni yahamba yaze yawufika eRustenburg le eHautini yafika thathu omunye umfana yathi awusela angibabona abakhona ngabe ngithi abaphakama kodwa bakhona bathatha yaze yawufika na enkantolo yafika enkantolo kwakhulunywa ijaji lakhuluma into eliyithandayo lakhuluma kwathiwa uma kunjena ubani okufanele alahlele kuleli cala kwathula kwathi do yabuya yaphinda ngokwesibili kwathula kuthiwa kwathi ngokwesithathu yasuka into yasezulwini yasuka ngolanga kuthiwa yaphakamisa isandla yathi bathi uyakhuluma shembe bathi ngicela lilahle mina hawu ufuna lilahle wena icala yini ngifuna bonke labantu abangithandi ubethi ngoba ngilahle icala abaphume bonke ngoba incwadi yaphuma kanti ufuneka ukuyiphume esingako wena awukahle wena ngoba siyakwazi hlala ngasemlonyeni ngingasho siyakwazi wena wawungundlunkulu wasuyadivorce usahleli phambili namanje uhleli nedivorce phambili usafaka isidaba la ekhaya ngoba isidaba somkhwanyana leso sifakile ufaka isidaba sedivorce ongalungile akahlale engalungile ifunde esambulweni shaya ivesi noma wena Tito uTitos 1:16 ivesi ongalungile ithi incwadi noma ithi Inkosi yamaNazaretha umuntu ongalungile akahlale engalungile onensila sidane angisho kuwe baba
angisho kuthiwa ungalungile ahlale phansi. onensila akahlale enensila Kuthiwa nokhwekhwe kahlale nalo ukhwekhwe. olungileyo akahlale eyingcwele Iningi. Wabona ngenye imini kwakukhona ingane eyayiphaqula lapha safaka i-ambi special ziyiphaqula hey kanti idala inkinga inkosi yamaNazaretha yayibuya izofuna ubuso uyiphophotha nje usazokufuna lokho ukuthi angisho kuwe uzokufuna lokho kuhlikihla nje lokho kuso kukhona inkinga ekhona futhi ebandleni bonke labantu abashadayo abafuna ukuhlala nezalukazi emakhaya kuthiwa zonke lezi zalukazi ziyathakatha isalukazi wesibona sidabuka nenyawo sinje sihambe ebusuku hawu uma eshwele enze njani